esiyiphetheyo inamandla. Haleluya. Oh yes. Jonga, ukhe wabeka uMoses uthe makakhokhele abantu. Haleluya. Kafika phambi kwekumkani kwabizwa amadoda anobuqili. Amen. Aveza ukumkani, ufuna ukuveza amandla anawo ngamadoda awaphetheyo. Nkosi masikalele. Oh yes. Kwalahlwa phansi zajika zazinyoka. Haleluya. Oh yes. Uzibukele uMoses uba efika uphose yakhe phansi. Lithi izwi kaNkulunkulu yajika nayo yayintoni? Yayinyoka. Sitsho nginte, jonga, ziyafana ezi zinto, but kunale inamandla. Haleluya. Kunale iba namandla kunenye. Nkosi ke mayisikelele. Oh yes. Inamandla into esiyiphetheyo. Ungayithatha kancinci okanye ukubone ezinye wena kuba ungekayiboni le uyiphetheyo. Hayi, bazalwane, sinabazalwane abanintsi abaphantse baphosana noThixo endleleni xa ufunda izibhalo ngenxa yezinto ezenzekileyo endleleni, bebona amandla, alibala amadoda ukuthi aphethe into engaphezu kwale ayibonayo. Uthi uGideon xa zayo emfazweni, uthi, "Yeyi, ndibona umkhosi." Halleluya. Ufuna iqhinga lokuya ke ngoku emkhosini, ufuna icebo, ufuna ukwangeza umkhosi ahamba nawo ngoba ubona ngaphambili umkhosi ingathi ungakanani, mninzi. Walibala ukuthi into ahamba nayo okanye into ayiphethe inamandla. Oh yes. Lithi izwi kaNkulunkulu uma ebuza uNkulunkulu ukuthi hamba ngala mandla unawo, it is sufficient for you, akwanele. Haleluya. Benguwe wedwa ongaphithizeli because uphethe into engaphithizeliyo, uphethe into enengqondo, uphethe into emileyo. Haleluya. Oh yes. Jonga, ayiphithizeli into. Jonga, sowuphakathi kwasiphila, ayiphithizeli into oyiphetheyo, ayiphithizeli. Haleluya. Oh yes. Ayiphithizeli into oyiphetheyo. Inkosi ke mayisikelele. Hallelujah. Ayiphithizeli. Uthi phole kwenye indawo xa ethetha, "Empilweni endikuyo ndazifundisa ukwanela." Halleluya. Into ebangela uba uPaul athi kwimpilo endikuyo ndazifundisa ukwanela, because zikhona izinto ashota ngazo uPaul and iyabona ukuthi abanye abantu banazo. Halleluya. Hallelujah. But he becomes satisfied zizinto anazo, ayiqonde ukuthi ezi ndizifumana ngoba uNkulunkulu uthandile. Inamandla lo iphetheyo. Halleluya. Oh yes. Mhlawumbi kuba ungekayiqondi, awukayiqondi. Halleluya. Hallelujah. Elisha, indlela wabaleka ngayo, wongena emigodini. Halleluya. Oh yes. Fihla, efuna ungafunyani. Halleluya. Ulibele ukuthi ukhe wakhwaza ngenye imini egezelwa ngabantwana, wakhwaza kuThixo, wakhupha amabhele amabili, uThixo antwayo ngabantwana. Ulibele ukuthi uhambe noThixo, bazalwane, onamandla. Ha, into bandiyibeka wrong xa ndithi unamandla ne, because uThixo uyisource yawo la mandla. Halleluya. Hallelujah. Kube ingathi zavatha iqala bhetele xa siphethe isource yamandla. Oh. Hallelujah. Oh yes. Inkosi kamayisikelele. Hallelujah. Ngoba ulibele amandla uThixo ebehamba nawo. Inkosi kamayisikelele. AnguThixo, uyabaleka.